Please. Win. Bong, okokuqala ungena le ndini angikwazi ufunani. Okwesibili awungibingeleli. Okwesithathu uyang-expose. Qale phansi. Uthi Cela uphume. Qale phansi yonke le. Ubani? yimini uBhongo. Njena. Win. Cela ungibingelele. Sawubona Wini. Iyabonga njani? Ngisaphila unjani wena Wini? Ngiyaphila. Singasho into engizelayo. Yakho kodwa angeke itrust yakho ungakhethi nkosikazi kodwa umndeni angeke nawe uyazi wala noma behlupho angeke ulahle igazi lakho ngoba uhlala okhala njalo uyahlanyisa uyapulisa isikhathi 74 Wini, ngicela ungisize lana. Yazi ngiphuphe kahle kanjani nami. Ngishada umshado wami into eyonile nje ukuthi bengidansa kabi. Ngicela ungincede ngomdansi. Okay, uphuphushada. Manje bothi ushada ngempela. Mina phuphe kubona Wini yonke into engiyiphuphayo iyenzeka. Uzokwenzeka lo mshado. Ngicela ungisize umdansi. Iwona kuphela engawazi. Ngicela sivumelane lapho ngento eyodwa ukuthi yabo le energy engizoyifaka la. Uma kwenzeka ungasashadi, uzoyikhokha yonke leyo energy. Uzoyikhokha. Yeah, ngilungi. Uzayi. Umdansi ngizokufundisa wona ilobizwa ngokuthiwa quick step. Hayi no quick angithi kushesha lokho. No uzokona la angifuni into ezoshesha ingonele nomshado. Umshado wami uvela uphele ngokukhulu ukushesha. Asizami akukhona mhlawumbe slow bani. Lalela lapho ngoba mina anginayo imdanso yabantu abayinokwe. Mawuyisinokwe anginayo umdanso wakho. Ngani manje ungashadi? Awukho mhlawumbe umunye owanziwe ngaphandle kwesiphansi. Uthi ngibo. Okay ngizokufundisa iwalls. Into yindonga. Ayi walls indonga, iwalls umdanso. Oh, lungile asizame wona. We understand upon ukuthi umuntu mangabe shada ufaka uthayi. No ngivele ngizobe ngishintshile ungabona amabhluku ahlayo ngizobe ngifaka isuku. Funa ume ngendlela yakho na ke. Chest out. Right. Not stomach, chest, sifuba. Yeah, sure. Yeah. Chin up. Chin up. Buyi sikhanda kancane. Yeah, ngeke kwazi hamba ichini ikhanda lingahamba. But yeah, okay, lungile. Yeah. Ngicela ukuthi singaphikisani ngiloko yazi. Okay, sure. Okay, iwalls ke isandla sami sihlala la. Okay. No, ngisho sakho, ngisho sami sihlala la. Okay. Yeah, letha leso. Yebo. Umsunqinisa bongo. Yeah, okay. Bamba ke phela. Yeah. Lo mdanso ke umthetho wakhona uthi uma ngabe unyawo lami la ka right, loser. Olwakho la ka right liyahlehla. Sehlelana. Umthetho wakhona liyahlehla vele. Kufanele ehlehla, siyezwana. So mabona lami la ka right loser balekiso lwakho. Siyezwana. Okay. Okay, 1 2 3 start. Unyawo lakho libaleki ngani malibona lwami? Wayengabaleko lakho kube ulamo nje. Kongazi ngiyeka. Wini. Okay. No, so kwenzeka iphutha ngicela ungiphindisane ngizolalela. Ngicela ulalele yazi. Ungangiphikisi mina ngiyaziyo lento nawazi lutho wena. Okay. Siyezwana. Lungile. Unyawo lakho liyabaleka malibona lwami. Okay. Unyawo kuphela. Let's start. Okay. Sorry. Yeah, okay. 1 2 3 go. Da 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 da. Woi man. Ngicela ungaqina ngiyakuyeka. Ngiyakuyeka umzimba wakho uqinile. Uqinile umzimba wakho. And futhi nawe awubambi izitho. Kanti nje unyawo lwakho malibona lwami liyabaleka. Awubalekisile. Vele ubanena lesilimo soshada nawe. Ubana nebhadi elingaka lokushada nawe. Ibhadi phela leli. Ngeke uzukhola ngalendlela lo muntu amuhle ngayo. Mncane ngomsimba, muhle, mngaka, namehla akhe mengibuka vele bang.
and ufake neringi okungaphezu kwako konke umile nje phambi kwami ubambelele kanjeni. Ungijwayela kabi yazi wena. Wathi mina ngizoshada nawe bonke. Ubona ukuthi mina ngizoshada nawe. Ngenzela nje into enjalo ngafunelana ukuthi ngiyilahle ngishade nawe. Awuyilahle ungathi angisho ungathi ngizwa. Yazi lapho ngizongijwayela. Kahle kahle lapho ngijwayela. Angijwayela ngathi ukujwayela. Oh yebo ngijwayela kabi. Yazi ngoba Bafo. We bafo. Bafo. Hayi man. Vuka. Indaba ngithanda ukungivusa. Ubuya ngivusa ugogo uwini wonke umuntu uyangivusa. Kanti ngizoyithola nini isikhathi sokuphumula? Afungeka ngabantu abavusa uvuza ngivuka ngifuna ukukhuluma na. Hey bafo. Hey, yabona nje obade ngilele bafo. Engiphuphe ingane bafo. Ebabayo. Ay, weyibo. Bafo angizile ngengane. Njengoba ungitshela ngengane ezibaba makungangena ingane la ibaba khayiza kwenu. Ushe babayo bafo. Ibaba iza kwenu phela bafo into ebabayo iya entweni ebabayo. Wena bafo siwaba utamatisi ingane izoyapha empini yakhe. Bafo ilethe la izinto ebabayo. Ibaba kha. Ibaba idla. Ubaba. Izobabelwa kakhulu. Kuthi kubaba na ubabe na ibaba. Babe khona. Ngiyatshela. Bafo kahle angizilelana ngeindaba yengane ezibaba. Bengithi bafangise kuwena hayi ukuthi ngiyaxoxa kodwa bengithi angizochaza ukuthi hayi kulungile baba ufuso uyohamba kahle. Awushinda. Hayi bafo bengicabanga nje ukuhlala nje noma insukwana nje ezimba. Hawu ngeke baba. Hawu ngeke baba uyabona nje bafo usuhlalile ngizwile kuhleli la usungahamba bafo. Bafo into ofuna uyazi bafo ngisho ngangixoxa phela nginandaba mina. Yabona nje Newcastle abalinda uBrastive. Noma inini bayazi ukuthi ngingafika ngoba phela akumnandi mengingekho yabona wonke umuntu uyabuza Brastive yabona yabona nje bafo umuntu masihla uyozufike nasekhaya sekwashintsha amakhansela endawo hamba bafo inkukhu seziyaxwa hamba bafo yazi kubhlungu ngoba wena ohlekisa ngami njengamanje kodwa mase ngambili wena uzoloku ukhala uthi awubhekwa hamba uBrastive yabona yona weba awusho ipoint lakho nodokotela linini angizwa ipoint lakho nodokotela lokuyolungisa lamadlebe akho angezwa linini usho indaba yepoint yebo noGavenda yebo kuzobele kithi da phakathi nayo ke inkinga ukuthi da udokotela engashonga ukuthi da phakathi wena ufika ukuthi da udokotela athi da yabona ke bafuna ngihlule ukuthi da nginelinye icebo uzothini ukuthi mengifika nje lapha ukuthi yazi ulayini mningi bamile abantu beze kuyena mina ngikhoma ngisembamba indlebe kanje kayidawu Gavenda yasuka indlebe yakwazi koGavenda bathanda ukuthi what are you tuning what you darling mina ngithi mina kuyena hayi kulungile mase ngiya kule ntombazane le receptionist yabo lehlala la khama sengiphethe ushokolate ongaka sengithi ko uMary Jane khama sengithi kuyena mase ngithi phakathi uMary Jane uri bayilalela ba awuthi hayi ngeke bafa ngeke salunga bafo nginika imali yetaxi vilakazi 1 ngazokunikeza imali bafo yokuthi uthola umphaka endleleni 2 ngeke kusalunga bafo sekwakusho ukuthi mina phela ngizokunikeza imali kabuyi ngaze ngidivorce leyo ngeke kusalunga bafo Tut angeke 40 rand weba ngeke sakuthi webafa ngempela bafo la emadlebeni akho kwenzakalani uyakhuluma bafo ngithi bafo emadlebeni akho njengoba ungasezwa manje na avalwa yini ushabazela yazini bafo yazi wangikhumbuza ngalezi ikhathi zetoyitoyi yakhumbula bafo aphela kwakuyimina useconded phambili siyaya angibona ke ngivula aba comrade yazi bengibiza ngoba ngesigqoko esinembobo ngoba nganginsweni ngiwahola phambili ama comrade thebe ngiza kanje phame sisha khirilo nyamaza siza kanje qhamuka amabhulu nyamaza qhamuka 3 minutes to disperse nyamaza ayihlehlise zami athi hey ebhangniyele nyamaza athe suka lapha abona ukuthi ayangihlehli aqala donsa ibha elaliphambili laliphethe yini lento ama rubber bullet iphethe rubber bullet lafila plakala nge rubber bullet athi ba
ngishangile yashala ngabe ngabe hayi yabona ukuthi hayi kaphinda lasha lashala ngabe ngathi ayabona ukuthi uthi hayi insizwa ngempela le manje ke phela manje mina ngitshela ukuthi yabo sebangisabisa yabo liphethe ukotape elukubambe lokotape alususe lana phose kimi bene kunqande kanje kotape lekithi ayikhona kuyena ukotape la ngemuva lokho kuthiwa nyamaza ngiyayizwa lento lokuthi ithe isuka la yathi pa hayi ba okugrenade ba hand grenade ba ikhala la endlebeni ukhumela endlebeni ba kusho ukuthi wona bafo kahle hle amadlebe akho avalwa yi-hand grenade iqhuma wangasho kwafaneka amadlebe kuphela bafo grenade obheke uyabona-ke bafo kodwa-ke bafo ngizokutshela ngempela ukuthi kwenzekani uyabona uyazi nawe Newcastle akekho umuntu waziwa yabona njengo-Rose of Soweto ngangifuna kube khona u-Rose of Newcastle yabo ngithi ngizama iboxing yabo bengithi ngiyalaphana esinye isiphukuphuku ngisathi ngisafaka ama-gloves esangishaya what abheka phezulu bafo awusaviki ngani bafo uthi jep uthi uppercut uthi mpamakhat uthi nyawo khat uyaphatha igqobe ba mafo ngisalindile phela manje into okenzeka ukuthi phela ngavuka ekuseni bafo ngathi ukushaya amabhodlela amabili yabo thembe ngiqeda amabhodlela amabili ngase ngilahlela nje ngomqombothi owu2 ngithi ngenzani ukuthi yabo ngifike ngi-right manje ngifika laphana ibhabhalazi lingibambe phansi yabo manje ngibona abantu bebaningi phambi awume baba kusho ukuthi kahle amadlebe akho avalwa utshwala hayi utshwala bafo ukhuluma kabi-ke manje mawuthi utshwala no avalwa i-uppercut i-uppercut khona nebhabhalazi ibhabhalazi liqhamuke emawuphuza ngakusasa wahamba wayoshaya iboxing bakuvala amadlebe kwasuka i-uppercut notshwala hayi utshwala uppercut imake bafo notshwala ne-uppercut notshwala ngifuna mina bafo ukubuza ukuthi lesifo sakho sokuvaleka amadlebe yini igama laso igama laso ini isifo sokuvaleka amadlebe i-uppercut yini igama laso oho hayi phela bakasiqambi igama angisho yabona nje khona lezifo lezi abayishintshile kusuka esingisini kwaZulwini yini imalaria kuthiwa yini umalaleveve yabona lese sami ngoba ngathiwa 1 2 akuyacabanga bazosibiza ukuthi i-uppercut papa noma mhlambe ungayetshwaleni ungayetshwaleni mhlambe bayothi ibar hand grenade ibar hand grenade mhlambe yabona ngoba phela inqaka hayi bafo ungakhohlwa phela ukuthi sekunesipele sami futhi ungabashintsho okay sezaduma yashesha phela vilakazi bafuna isipele anasi yabona lo hayi bafo imake phela ngizobuya noma nini phela ikavilakazi la bafo cabanga buka la webafo yabo umuntu hayi hamba usebenza vilakazi ngizokubona hayi gogo mina ngiphinde nje ngihambe nawe alamanzi awaphuma hayi ngizoke ngizwe kahleke ukuthi la kunina wena kuyimupho wesalukazi ngogogo nabethe wena ngala ushaya amaphapha emphaza Azithini ngizophoqa umuphapha uyindoda yobala uzofika namanzi awaphuma empompini uyaphapha nje gogo no Steve suyindlela nifethu gogo nje ubona sengiphethe nje zami hayi ngishona le Newcastle ngiyabona yabona nje futhi gogo into engiyaziyo ngazi kahle ukuthi eNewcastle abayibuza nje ukuthi uBra Steve ubuya nini ngoba uthuli njengoba ngingekho awutshela uke wadlula kodwa ngasemanzini usha amanzi yebo hawu eNewcastle khona ompompi kukhona imfula zothi bafika kibe kuyiphose emfuleni ngigeze iphi inkinga lapho ukuthi ke shema uzwelana nawe ngizwela labantu ozobugibela nabe taxini yazi ke kanti ayikhulula ukavaka nje abadleba nje angasihle Steve ningahlupheki uzomzama ngelo lo hawu gogo yabona gogo ke sengiyahamba manje mengihamba fanele ngithole okuyimphakwana ngikhiphe nala efridge ayisazoke siphumule uwe webra Steve uthona njalo nyame lapha azange ufike nemphako la ubuye Newcastle shaya shophana sakho kuhambe akumona kumfazi kamfowethu angiyazi lento gogo sengithemba wena gogo uzothi mengifika ngale ngikushaya ngo-please call me gogo nawe angeke sifonele bra Steve gogo usale kahle bra Steve bye kodwa
ngizwe kahle. Ningakhumbula ngeke ngisabuyi baba. Hayi. Minus one problem. Yazi nje. Hey, uzakala le nokuthola. Mawukhathele. Wayimisela boyini manje? Kahle nimo. Wenzani? Ngiyaza gogo ngilambile. Udlani? Hawu gogo inyama le. Angithi siyafika nje khona manje siyajuluka siphuma kojima. Kanti manje ujimelani futhi ubufuqa ukudla nje kahle bo. Wo. Hayi bo gogo kahle ngilambile ngenze njani gogo? Upho ujimelani? Yini umsebenzi wokujima umuntu ubuye ejimini Gogo mina ngiphinde ngihambe nawe ejimini. Webantu uyabona uThemba wena uyahamba ngeke ayimele lento yona awuyibheka ukuthi ungakanani lalela la wobuka la kimi ngibheke uyangibona hayi noma gibela imbebhedlo wena hey Beka ngikhuphele ngaleyo ndlela ngibuke gogo bheka izinqa zami incane kanjani. lalela ngoqoqo into ungayibuzanga uyabona uThemba uyahamba amadoda wayifuni imbebhedlo ingaka ngakutshela Hayi gogo ya. ngiyakutshela impela obheka ntombazana Awu, wahlala ubhala amabhalana. Kaze impendulo zobuya yini ePitoli? Yasibuyela ngibhala amaphupho ami kanye nenhloso zami. Phela kuthiwa uma uyibhala phansi lezi zinto mase uyayifunda njalo ekseni gcina sezenzeke ngempela. Ngiyaqala ukuzwa ukuthi amaphupho ayabhalwa phansi. Awungitshela into ekhuluma ngayo uyithathe laphi? Ngayizwa ngoMiss Snow It All ugogo. Ho, ugogo uthi ubhala amaphupho wena. Uhlala phezu kombhede ubhala amaphupho. Lalelayo. Ugogo kwakufanele akutshela ukuthi ubuvuke ekseni uyofesta. Hayi indaba ukubhala amaphupho. Ayikho into eyenzayo ngemlingo. Yasisibuyi. Impilo yami ayihlangene kahle. Oqala nje anginamali. Okwesibili angisebenzi. Anginangisho neole. I-O anginayo. Amadoda engaka lemnyango wini. Yabo ungayeka lokuyitshela kwakho. Uzoyithola indoda. Yazini inkinga ukuthi lethe kweni 99.9% amadoda akhona. Akuyona type yami yazi. Hawu, usana ngama-type. Hayi cha usekude uthola indoda ke Shembandla. Lalela ke ngiyakubona wona ndoda yazi kufanele kwenze njani ngikuphi tip. Uvakashela ngasemasontweni noma imaphi abantu abafaka uthayi mhlawumbe uzolithola ishayela top elifana nawe. Uwesi ke nje meqoqa uthayi uwesi ke nje loyo akuyona ngisho inhlobo itype yami le. Kodwa yasisibuyi kunento engayiqondi kahle. Lokusile nje engathi awukho right. Yini contact layo kodwa? Akulutho litheni nje kodwa khona into engiphatha kabi. Ingabe yini ke leyo yazi? Hi girl. Kazi ke ngiphinda siphike nina bantwana. Hayi sikhuluma nje general. Hayi ngizobuye nginibone ne? Okay. Impela kwaqhamuka mina kuchithekishe. Ayichitheka kakhulu yagogo. Yeah. Imsholo. Awuqajela. Ajela. Hayi bogogo ngithe qajela. Oh. Lento ifuna ukusukunyelwa lento. Ngithi angikutshele. Hayi bogogo kanti romantic kanje? Hayi cha romantic shema bakuyeke. Romantic. Lalela. Ayibhalelwanga mina lo ncwadi ibhale uThemba. Ibhalele bani ubuthema ngoba manje sisibuye khona vele uhlala naye endlini. Ngithe qajela. Uyathi ibhalele bani? uThemba usenomakhwapheni. Ayakwazi ubuthemba. Ngitshela indaba manje. Ayakwazi uThemba futhi ngiqinisile ngithi uThemba uzoyikhotha imbenge yomile. Ufunga babe phansi. Hayi ngiyazizana lungile angizusisa kahle la. Ngimfunga babe phansi. Umisa amehla komuzi emzini wendoda. Hayi gogo. Hayibo, wathi hayi gogo, walala umakoti kanjena emzini kahle wena bo. Gogo ukuthi ngirelaxile nje kuphela kukho wrong. Ukuthi futhi udokotela wami noma ngihambayo gogo uthe kimi kufanele ngirelax ngaso sonke isikhathi ngoba ngisebenza kanzima. Uhamba udokotela nje kufe bani?
Koko njengoba wazi ukuthi angithi ngifuna ingane, ngifuna ngikhulele. Manje unamaphilisi anginike wona. Uthe lamaphilisi lawa uma ngiqeda ukuwaphuza bese ngidinga ukuthi ngirelax, ngiphakamisa inyoka zami phezulu. Wathi udokotela lala amandla komuzi ubusu uyakhulelwa. Cha koko akasho kanjalo. Dokotela uthe ngiphuza amaphilisi khona ngizoba right. Wathini ngokudla njengoba ufuqa nje? Hayi koko nje ama snacks nje labe ngisnacka nje kuphela. Ukuhlala kodwa ungadli umthetho wakho. Hawu koko ufuna ngenze njani? Inkinga yakho ukukhulelwa noma uhala noma yini ngempela indaba kubonakala ikhulelwa ngempela. Koko ngifuna ingane. Ingane uyifuna ngayo yonke lemsangano oyenzayo. Lalela ngoba ngiyakuthanda ma baby. Yabona wena ufuna uyenza. Ufuna ubuyile phansi esizulwini uyodla imbiza. Hayi ayikho imbiza into babanje. Wena ufuna ukuthi udle ujuice bese uyakhulela ameva akhishwa ngamanye dlala imbiza. Hayi ayikho ngeke ivuma uthemba phansi kufanele ukuthi udle imbiza wena zesizulu zigeqa khona umuntu owodwa nje ofuna ukuthi uthole mntanami isiqunqwa. Hayi ayikho bekahle isiqunqweni sakho ngeke Themba akaze ayivumele. Lelela uThemba wona akuzokhulela uThemba wena ufuna ukuthi ukhulele. Hayi ayikho bekahle we baba yindindi. Kodwa yona lencwadi ngithi angikutshele okusenhlizweni yami. Umuhle mntwana. Izindebe zakho ziphuphuma ushukela wonke lwezinyosi. Amehlo akho anjani ayakhanya afana nezinkanyezi. Oh, ngizongathi phone yakho kuyakhala ngale. Ngidlulise. Be ngixoxa nawe. Oh. Indebe zakho siphuphuma shukela hoji lweinyosi. Mashaka khanya. Kanti unengithanda impela madoda. The one and only beautiful Winnie, how can I help you? Yebo ekakho. Today, I'm fixing my future. If you start my savings and investment plans with Old Mutual today, my future will be smoother than Dad's dance moves. So you visit the Old Mutual Education Tools website to see how much money you need to send me